Siyakhuleka-ke eNingizimu Afrika, siyakhuleka enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Welcome to yet another exciting episode of Ndalo Media. Mkhulu Gwabini is the host. Nganza kwethu ngithokoze kakhulu ukuthi ngibe nani. Ngicela silike, sisubscribe, sicommente kuwona wonke ama-video umkhulu Gwabini awenzayo, because the more you interact with us, I think it's the more uYouTube ebona ukuthi no, we mean business la sizohlala. So ngicela ukuthi sisupportane nje nganza kwethu, asiwuhlanganiseni lo 1000 subscribers ngokukhulu nje ukushesha. Ngicela utshela abangani bakho, batshela abangani babo ukuthi batshela abangani babo ukuthi ikhehle elidala, ikhehle lamakhehla likhona li-online. Basubscribe, balike, ba-interact nathi. Nganza kwethu ngaphandle kokuchitha isikhathi, ngicela usingene kwi-topic namhlanje. So today's topic is around it's actually a part 2 we-video engike ngayenza previously. If ungakayibuki leyo video, I'm going to attach the link in the description section yaleyo video, a link that will take you straight to part 1, but this is part 2. Ngi-introducer ku part 1 le topic, ngasho ngathi ngizokhuluma ngetopic nganza kwethi ebucayi kakhulu, ebucayi kakhulu, ibaqedile abantu leyo topic, le topic lento engizokhuluma ngayo namhlanje. Askisi la kunomoya esike suncele kakhulu, uhamba ne-bloodline emndenini yethu. Ake ngiqale la. Umuntu ozaliwe, wonke umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga wengamelwe imimoya emithathu. There is umndawo okuyizalukwazi zakubo, kube khona umndiki okuyimoya yamakhehla asekhaya, ebese kuba khona amanono okuye imimoya yezingane zonke kwifamily, kulokhunjana, kwi-lineage yelokhunjana yakini. Izingane zahamba zingalibonanga ilanga, oyengakumbe zahamba zisancane kakhulu, zisamnene, zingakadli impande, zingakabi nacabo, zingakabi nacopho, zingakabi nachashazi, zingakabi nasono. Lezo ngane, lezo ingelosi, siyasi imimoya yazo sithi imimoya yamanono. Akekho umuntu ophilayo phansi komthunzi wenanga ongenabo ogogo, ongenabo omkhulu, ongenaso lesi sizukulwane sezingane ezaphuphuma okanye ezahamba zingalibonanga ilanga, noma zahamba zisencane kakhulu. So umuntu wakhiwa ileyo moya, wonke umuntu ophilayo, ngokwambulela kwekhehla lamakhehla. Ngisho ukuthi lento engiyishoyo is definite, akekho umuntu oyophinda asho ngenye indlela. Ngikhuluma, uma ngabe ngenza lama video ngizokhuluma ngezinto engambulelwe ngazo mina, but obviously mhlawumbe ngaqhamuka komunye with a different perspective. So akunankinga, kodwa kule video ngizocela ukuthi sihloniphe le moya emithathu, siyithathe njengokuthi iyona moya ngempela eyakho umuntu. So namhlanje nganza kwethu ngifisa ukuthi ke interrogator le subject enzima kakhulu, ebucayi kakhulu. Kunomoya la esizalwa nawo oyingozi ngendlela eyisimanga. Angibezwa abantu beveza ubungozi babo, baveza nje izinto lezi ezibasic ezincane, abahambi bajule. Lokhu kujula okuzokwenziwa manje ikhehla lamakhehla uGwabini. Lo moya nganza kwethu ubaqedile abantu, uqede kakhulu isizwe simnyama ikakhulukazi. Lo moya lo ukhonze izinto, ukushaya ngendlela ezimbili, ukushaya ngejele. Lo moya ijele nje liba into yakho, ilo moya, okusho ukuthi nje usimkhulu Gwabini, lo moya ukushaya ngejele akwenzeki nangephutha uphunyuke ekuthenini uboshwe. Uma ngabe lo moya ngempela unganakekelwanga, uzitshiwe, ongizingagcinanga imfanelo zawo, kanti ubuswa yiwona kakhulu. Uma ngabe ungakufakanga ejele,
Mangikhuluma ngomuntu ongene ejele, ngikhuluma ngomuntu ongene ejele ngenhloso, oyisigebengu owaziyo ukuthi njengoba ngiphambana nomthetho ngizogcina ngiboshiwe, njengoba ngenza ukuthi ngizogcina ngiboshiwe. Ngikhulume nangabantu abasejele njengamanje, abangawazi amacala. Ngiyafunga, ngiyagomela, ngithi u-99.9% wabantu who are behind bars as we speak, whether balenze icala balenzanga, bahlushwa yiwo lo moya ikhehla lamakhehla elizokhuluma ngawo namhlanje. Uma ngabe uphunyukile ejele, uzokwenza lo moya uzokukhiphisa umphefumulo. Ngicela ukuphoza kancane la ngoba le topic engizokhuluma ngayo namhlanje ijule kakhulu and i-topic engithinta ngendlela eyisimanga. Kakhulu njengoba ngakuveza ku-part 1 ukuthi le topic nami iyangithinta kakhulu. Ngeyigaba ngempilo ke, ngezinto esezenzeke around mina. Le moya ikwenza ukuthi ukwazi wena ukukhipha umphefumulo, ukwazi ukuthatha umphefumulo womunye umuntu. Usuku nalowo moya uphezulu ngendlela esimangaliso. Uphinde ukufaka ejele. Kwesinye isikhathi uyakwenzisa kokubili, kuyahambisana ukuthi uzokhipha umphefumulo ebese uyaboshwa. Kwesinye isikhathi ukhipha umphefumulo uphunyuke, kodwa kusalayo usunaleli ithunzi. Usuphumile kwabakini ngoba usukhipha umphefumulo. Lo moya njengoba ngishilo ukuthi uyi-part of a family of 3. Umndawe, amanono, umndiki. Lo moya engikhuluma ngawo oqhathanayo nejele, ophinde futhi ukwenze ube nesandla sokukhiphayo umphefumulo, umoya womndiki. Abantu nje makukhona nje umuntu omaziyo manje ukuthi uboshiwe, usejele okanye uyangena uyaphuma ejele, umoya ongakabanjwa kuyena ukuthi iwona onenkinga ilona womndiki. Bangakhuluma kabanye ke ba-comment abanye futhi abambulelekile, abambulelwe kamoya, basho mhlawumbe izinto ezahlukahlukene. Kepha mina kunale journey engikuyona ngalama podcast, ngalama video, ngalama episode, engifisa ukuthi uwalandele amanye ama-episode engiwenzayo ukuze ungi-understand makukhona ivideo entsha engiyenzayo ukuthi isukela kuphi. Ungangithathi ngevideo yokuqala ebese uyayidiscredit into engiyishoyo okanye uyi-undermine, ngoba uzobe ukwenza lokho not from an informed position. Mina ngikhuluma ngezinto engambulelwe ngazo, engiyitadishe ngajula emaphupheni nasempilweni ke mase sekufika abantu abahlukahlukene kumina abaneyinkinga. So umndiki yini ikhehla lamakhehla umndiki? Uyazibuza lapha ekhaya nje ubuka nje ungibuka efonini, ungibuka kwi-laptop, ungibuka kwi-TV, kumabona kude. Umndiki njengoba ngeke ngabalula earlier on ukuthi umoya oqhamuka ngasesayidini lamakhehla akini. Wona wonke ama-generation adlule, wonke amakhehla sekaphila phansi komthunzi welanga. Yiwo athi mangabe vuka esimeni somuntu akuphe this feminine, this masculinity, this masculine aspects, this masculine prowess phezulu kwesebe sempilo yakho. Lisho ukuthinde ligama elithi indiki. Indiki sekuyisigulu somuntu ohlushwa yini? Ohlushwa umndiki, onomndiki ongahlelekile, ongahlambulukile, umndiki ongahlalisekile emzimbeni wakhe. Umndiki nendiki. Indiki isigulo esilethwa umndiki lo moya. Akekho umuntu ongenalo indiki, kepha bambalwa akunabantu ababuswa yilona qobo umoya womndiki. Abanye kube khona abantu ababuswa yini kakhulukazi umndawe, abanye kube khona babuswe yini amanono, ebese ke kuba khona imoya exhomekekayo ke yemvelo phezukwa lo osuku khona, kodwa awubuswa umndawe nomndiki kanye, cha.
kuba eyodwa yale moya. That is why umuntu embathwa yisalukwazi noma izalukwazi ezizodwa, noma mbathi leli khehla lodwa lihlale livela njalo meyokushaya inhlolo, okanye kuhlale kuvela izingane kucaca ukuthi unomnono, amanono wengamela ingelosi zamanono. Indiki liyaye liphakame indiki lomuntu. Umuntu ophakamelwa indiki umuntu udinwa, loyo muntu akagcini ngokudinwa, kepha uya-actor ngoba lo moya owamakhehla sempini. Amakhehla ayesebenzisa indluzula, edlova, elwa, ebamba izimpi, ekhipha imiphefumulo lawo makhehla. Aphinde lawo makhehla ayedingiswa endaweni uma ngabe esenzeni esekhiphe imiphefumulo. So nawe-ke uma ngabe uzoba, angeke ngisho ukuthi usuke uneshwa uma umbethwe kakhulu umndiki, kepha ngizothi uma ngabe ukhethwe wabuswa kakhulu umoya womndiki and wasusuba neshwa lokungashishi ukuvela ebantwini obahambayo ebese beyakulungisela indiki lakho, usuke unenkinga enkulu kakhulu ngane zakwethu, ngoba at some point empilweni yakho you will commit murder or you will commit a multiple murders and uzoboshwa at some point. Uboshwe nje, ungene nje, uhlale nje futhi ejele, ungene uphume. Indiki loyo moya, uwona kuphela umoya okuphonsa manje ejele. Iwona kuphela umoya okwazi ukuthi umuntu ombethe abe namandla okuthatha umphefumulo womunye umuntu. Akuwona umdlalo ukuthatha umphefumulo womunye umuntu. Abantu ababuswa indiki, abantu abanendiki eliphezulu kakhulu elingasalawuleki, elibenza ukuthi bangene ejele, bakhiphe umphefumulo. So khehla lamakhehla, awuqhubeke unabe. Okay, igama nje base ngishilo ukuthi umndiki isifo, ilokhunjana, indiki isigulo, umndiki umoya, uyibona moya loyo. Nje igama lisho indiki liyadika, indiki liyadika, lizokudikila at some point. And uma seselikudikila, ila esike sithi khona umuntu Nkosi yami, ngathithi ushawe yidlozi, noma ngathithi uflathelwe abakubo, ngoba imoya edikanayo. And mangabe ikudika iyayikuthatha ikudikile yokufaka ejele. Uma ngabe ikudika iyakudikile, ukucanuka kwayo ikukhiphisa umphefumulo wabanye abantu. Ngicela ukuyiphinda le, njeba sithi umndiki nendiki, isiphetho salapho loyo moya uyadikana. Into mawuyidika usuke uyidikila uthi akwenzeke noma yini. So ngithi angiyiphindeke le ngane zakwethu, indiki, umndiki, isiphetho sawo uyakudikila. Into mawuyidikila usuke uthi ayakwenzeka okwenzakalayo, kepha wena mangabe ukudikila lo moya, ukudikile ukuphonsa ejele, ukudikile ngokuthi wenza iphutha elikhulu kakhulu kunawo wonke, iphutha lokugcina lokukhipha umphefumulo. So le video ngiyayazi ukuthi izohlala kwabanye futhi izongahlali kahle, kwabanye izobavula amehlo, abanye bazosukuma baphinde baxhumane nekhehla lapha kwi-comment section bacela izinto ezithize, ngoba lo moya womndiki ngane zakwethu, kukhona into engizoyiveza la, into ejule ngendlela eyisimanga. Uyabona umuntu osuke kuthiwa uhamba amacala enkantolo, amacala angasamfaka ejele isikhathi eside, mhlawumbe amacala njenge-murder, amacala njengo-murder and robbery with aggravating circumstances, wonke lama-terminology asetshenziswayo. Uma ngabe ehambe
inyanga yangampela, umelaphi ngampela oyazi into yakhe. Kukhona impande eyake ifakwe kulomuthi wakhe kusuke kuthiwa uzomlekelela aluwini icala angayi ejele. Kunempande ngizocela ungayisho igama layo ngoba ngisho abalaphi bendabuko abaningi abayazi lempande ukuthi ihambe kahle hle ifike kuphi. Bona bayazi yenze omunye umsebenzi, kepha mina kwambulelwa nangokufunda kwami izinto zakamoya. Ngiyazi kufikile kumina ngakubona iminyaka ngikwazi ngikutadisha ukuthi leyo mpande ngizongayisho igama layo, kodwa ijwayele ukuba semthini osuke njalo unikeziwe makuthiwa uhamba icala ukuze uwine icala okanye uphume phambili kwicase ethize. Loyo muthi kahle hle izingane zakwe impande eyodwa kuyona yonke le concoction abasuke bekumixele yona. There's this one particular mpande. Leyo mpande ifika ivuse idambisa ulaka kumakhehla. This is why umuntu akaphume ejele, umuntu akaphumi kwicase phambili uma ngabe lungadambanga ulaka lamakhehla lawa asuke emdikile. Yibona kuphela lowo muthi emntwini ohamba icala, emntwini nje usuke ehamba icala elinzima elijulile, okwazi ukuthi ufike nje uqondane ngqo mangabe igquma ngawo, ephalaza ewushisa, ofika into ayikhulumayo iye ngqo kulamakhehla, kulemndiki, ifike yenze njani, idambise ulaka, ebese bemnikeza elinye ithuba lokulungisa, ebese kuthi umuntu unjani uphume phambili ecaleni kade limgojela, uphume phambili kwicala emacaleni nqwaba uxhaxha watholakala engenacala. Kusuke sekudambiseni lowo muthi ukwazi ukumanipulator amakhehla lawa akulethelani indiki, leli ndiki elinjani elikudikilayo. Uwodwa nje lowo muthi, umuthi powerful ngendlela eyisimanga. Umuthi powerful ngendlela eyisimanga loyo. Impande epowerful ngendlela eyisimanga eyayifakwe ibe one of the ingredients uma ngabe kudidiyelwa umuthi wecala. So ngizozama ukuthi ngingabi mude kakhulu kule video because I think kwamanje I can gather ukuthi le video, le episode engiyenzayo izophakamisa imimoya eminingi, izophakamisa izinto eziningi ebantwini abahlukahlukene. Ngizocela nje ukuthi ngiqale manje ngigoqe okwamanje, okunye ngizokumbula kuzodeterminewa okanye nina kwi-comment section nge-nature yama-comments enu. It will dictate whether I must come back with part 3 or ngigcine ngiyibambe la, ngoba kukhona izinto njengoba ngisho ukuthi kunabantu abasemva kwami who always advise me ukuthi ama-topic athize ngiwakhulume kanjani, ngifike kuphi, ngingafiki kuphi. So ngicabanga ukuthi ama-meeting esibe nabo labantu bazojabula mangabe mhlambe ngiyisonga ke manje kulesi sigaba. So ukuyisonga ke ngizokhuluma nje, sengikhuluma kodwa sengiyayiconclude le video. So ngenza ukuthi ngicela siyiphakamele izinto, siyinaka izinto, uzazi ukuthi ungubani, umbethe miphi imimoya, ubuswa yimuphi umoya kakhulu, imuphi lo moya lo odinga ukuthi unakekele, uzazi in and out. Into ephazamisa abantu abaningi abazazi nje nhlobo. Uyabona nje kukhona wayebabaza omunye, ngimchazela ngokuthi umuntu wakhe weyile moya emithathu, umndiki, umndawe, amanono. Wathi hey mina ngiyazi lento omkhulu ukuthi kanti kukanje, wazi ngathi nje mina kukanjalo khehla lamakhehla. So sabantu abamnyama ziningi izinto esizithathe for granted, sangayinaka kakhulu. Uyabona lo moya lo ngikhuluma ngawo, ngisho ungathandaza
ukhulume iy'limi ezahlukahlukene. Uma ngabe lo moya ungahlelekile, ungahlalisekile phezu kwesambulelo yakho, kuzogcina wona. Uzogcina unjani? Ukudikilile. Uzogcina ukudikilile. Ngane zakwethu, ngizocela ukuthi ngiyisonge la. Ngiyisonge umkhulu